ubaba lo wayeshade uma wami washona, ubaba wami ngizalayo washona kuqala, then lo baba waseshade noma wami, and then emva kwalokho kuqiqiwe uma wami naye useshonile, of which ngiyasuspect ukuthi lo baba lo unesandla ekudluleni kwama wami. Nabo ubufakazi bona kobulindelekile, asizokwazi thina ukulinda lensuku enithi asizilinde siphumele ekhaya ubufakazi bungafikanga ukuphatheka lobuthi wena bukhona. Ufuna ukubeke lapha phezulu kwetafula mfana ubufakazi sibese siyezwa ukuthi uthini, kanti ukhuluma ngento nobufakazi bani? Hayi sifuna la ubufakazi. So ke ezisikhula nengane zasekhaya ezingilamayo, ngiyabona ukuthi impilo ayikho ngendlela ekufuze engabe iba ngayo, because ubaba wayemuntu ozamayo, ubaba wayenamakhumbi, enemoto, ubaba ezama ngayo yonke indlela ukuthi akwazi ukunakekela umndeni wakhe. So into engiyifunayo mina kulo baba lo, because lo baba lo angihlangane naye akalona igazi lami, ngifuna mina izinto zababa wami zibuyele kuthina nabafowethu ukuze sikwazi ukuthi nathi siqhubeke nempilo, nathi sifuna ukufunda njengezinye ingane. Wescam wezulu. Bobabili. Hayi mina ngaseya. Awukwazi phela. No, awukwazi phela ukuthi ungathatha umuzi. Yabona ke omunye umuntu ube wazi kahle ukuthi lento iyokuvukela kusasa. Lento enzayo ubuqola nobukemu lento enzayo. Uyiscam nje. Ngiyaxolisa ukusho lokho umdala kodwa uyiscam baba lo. Awukwazi ukuthi ungafika umoshe kanje umoshe. Ungasuka la usuka khona uzongibiza emzini wami ngiscam. Ngiyakusho kanje ubaba wasekhaya ukuthi abazali abaningi abayihleli indaba yokuthi izinto zezingane zabo uma bedlula emhlabeni ziyohlukaniselana kanjani. Ayikho into ebhlungu njengokuthi nithi nabazali nidlule emhlabeni nishiye ingane zenu zisobishini, nishiye ingane zenu zisotalatiyeni. Awubuke namhlanje siphethe uSibahle wakamkhize. uSibahle Mkhize ube nomama enobaba. Into eyenzakalile kwashona ubaba wakhe. Ubaba wakhe ube umuntu kade enamakhumbi, ewumuntu osomabhizinisi oyimele. Enamatekisi enazo zonke izinto, wadlula emhlabeni. Uma idlule emhlabeni wasala nomama. Umama wathola istepfather noma wathola umuntu waba istepfather enganeni. Asangaziphatha kahle ingane istepfather. Ukuthiekusenjalo washona nomama wengane. Istepfather sithe sisuka sahlokumeza ingane zashiya ikhaya, zashiya umnotho wakubo, zashiya umcebo wakubo. Uthe sisuka ke lo muntu lo mlisa mumbe kuthiwa uZulu. Uthe uZulu esuka wavele wadayisa imoto zonke, wadayisa amakhumbi, wadayisa umuzi, waqedwa wayokipitela noma wayohlalela nomunye umama. Ake ngithi nje imina lo phambi kwenu lasuke sisho khona sithi amalandelane no. Ake ngithi nje yimo idatha lakho ake nje danko. Sanibonani, igama lami nguSibahle wakamkhize. Ngibhalele iNyoni TV ukuthi ingisize ngithole ubaba uZulu. Ubaba uZulu ofana oyistepfather sami. Kwashona ubaba wami udenoma wami washada naye uMr Zulu loyo. Emva kwalokho ukushoneni kwahamba noma washona akagulanga kwasa nje esethuli asazi nathi ukuthi kwenzakalani. Emva kwalokho sasala ke naye uMr Zulu loyo oyistepfather. Angifuni uqamba amanga lo baba akasiphathanga kahle, esihlukumeza, engasiphathisi nje kwezingane zakhe. Emva kwalokho ke kwaphoqa ukuthi mina nabafowethu abancane kunami sihambe siyohlala komalume. Then mase sesihlala kamalume ke samshiya nezinto zababa. Ubaba beka namakhumbi, sinomuzi wasekhaya ebisihlala kuwona because ubaba wasebenza kanzima ukuthi sibe nekusasa eliright. So manje bengicela ukuthi kwiNyoni TV njengoba nginibhalelile ukuthi ningisize ukuthi ngimthole lo baba lo baba uZulu ukuze sikwazi ukuthi nathi sithole izinto zethu ezasizijojela ubaba wethu ukuze nathi impilo izoba ngcono kuthina. So ngajabula kakhulu ningakwazi ukuthi ningisize ngimthole lo baba lo. Ngiyabonga. Qoqo. yebo angabobanda. Sanibona. Yebo sanibona. Ninjani ma? Siyaphila njani? Oh siyaphila nice. Oh uma uyena uMasithole? Yebo. Oh okay, hayi siyabonga ngisho ukuthi sisendaweni ekahle. Igama lami mina nguMalandela suka kweNyoni TV. Yeah. So kunosise sihamba naye la. Nangu lo sise sihamba naye. So ke kunodaba esize ngalo la kunobaba esumbhekayo ukuthi uhlala la ekhaya kuthiwa uZulu. Nokuthi ke sesiyazi ukuthi vele ukhona la ekhaya. Awusike ngingenise khona sizozwa kahle ngaphakathi. Yeah. Ngiyangena. Ngiyahlala phansi.
uhlale phansi Oh, sasindaba. okay. Noma sihlale ngapha ukuze sifuna sivele kahle lapha. Mani yaphila? Yebo siyaphila baba njani? Hayi siyaphila. Cha njengoba nje sengichazile igama lami mina nguMalandela. Sisuka kweNyoni TV. So kunodaba ke esihamba ngalo umsebenzi wethu ukuthi siyasiza umuntu osuke sibhalelile ukuthi ayothola isihlobo sakhe asidinga uma ukuthi kunenkulumo abafuna ukuyikhuluma mhlambe ngokwamafoni abasatholani. Yeah. So kunobaba ke ethu ubaba uZulu esumfunayo uhlala ekhaya uhlala naye. Yeah. Yebo. Oh, ubani oniyalelile kahle la ekhaya? Oh hayi kulula ngithi njengoba siwuhlelo nje senza lo msebenzi kunalabantu ekuthiwa ama investigator nathi abasebenza ngemumva abakwazi ukusibhekela ukuthi lo muntu singamthola ngakuphi noma umkhondo siyalela ngakuphi ngaloso sikhathi. Okay. So ke ingakho sinolwazi oluphelele lokuthi ubaba uZulu uhlala la ekhaya endweni uma sithola umuntu ohlala naye njengamanje. Iqiniso linjalo ke kodwa ke anizukumbopha? Cha akezile ukuzoboshwa ukukhuluma nje sizwe indaba yakho ukuthi ihamba kanjani ngoba umuntu ofuna ukusizakala nangu usisi. Okay. Uzocela ukucelela yena ubaba. Okay lokho nje makubalekile. Yeah. Ngoba thina singakhuluma siphi but inkulumo idinga yini. Siyabonga. Hayi uyeza kubaba sengimbizile. Ngiyangeza. Okay siyabonga. Oh Mageba. Yeah. Uhlasele ngani? Hayi uhlaselwe. Umuntu ohlaselwayo phela umuntu okusuke kufika abantu nje mhlawumbe bezomlimaza. Ngiyaphila Zulu. Hayi siyaphila phela ngeke ngibona nale ndoda enihamba nayo la kuyacaca ukuthi. Oh. Okay icala nginalo. Hayi akulona icala Mageba. So kahle igama lami mina nguMalandela. Sisuka kweNyoni TV. iNyoni TV siza abantu abasuke beneyinkinga ke zokuthi mhlawumbe umuntu wadokelana nomuntu bese ke thina ke inhlolo zethu sesibhekela ukuthi lo muntu singamthola ngakuphi ungakuphi bese besiyalela njengoba sila namhlanje. Siyazi ukuthi usuhlala la uhlala nanangu mama uMasithole. Sibahle uyena ubaba esumfunayo. Yebo baba simdingayo. Baba uZulu. Uyayazi ingane emakhaya? Umntwana lo ngamgcina ngesinye isikhathi sesiside isikhathi ngamgcina wavane wayihambela nje wathi wakhetha ukuhamba emveni kokuba kushone uma wakhe. Ushona uma wakhe. Wabe sethatha isinqumo sokuyihambela ukuthi umntwana nje ofuna ukuziphatha wabona ukuthi akahamba abone ukuthi ubheka ngalaphi. So Kahleke baba kahle. Kanti indaba ingaka Lo baba lona ngicela ukuchaza le ndaba. Ubaba lo wayeshade noma wami. Uma wami washona, ubaba wami ngizalayo washona kuqala denelo baba waseshade noma wami. And then emva kwalokho kuqiqiwe uma wami naye useshonile of which ngiyasuspect ukuthi lo baba lo unesandla ekudluleni kwama wami. Lo baba la unadena emva kokushona uma wami wangangiphatha kahle lo baba ngihlukumeza ngilala ngingadlile ngenza nje isigcina sakhe lo baba lona ngase ngadecide ukuthi okay angihambe mina la ekhaya ngiyibona ukuthi ngiyaphi ngihambe ngiyohlala kayo malume. So ke ezisikhula nengane zasekhaya ezingilamayo ngiyabona ukuthi impilo ayikho ngendlela ekufuze ngabe iba ngayo because ubaba wayemuntu ozamayo ubaba wayenamakhumbi eneyimoto ubaba ezama ngayo yonke indlela ukuthi akwazi ukunakekela umndeni wakhe. So into engiyifunayo mina kulo baba lo because lo baba lo angihlangane naye akalona igazi lami ngifuna mina izinto zababa wami zibuyele kuthina nabafowethu ukuze sikwazi ukuthi nathi siqhubeke nempilo nathi sifuna ukufunda njengezinye ingane. kahleke ngane yami. Unesiqiniseko esingakanani? Ngiyamazi lo baba. Okay Masithole kahle le ndaba ingapha la ngifuna ukuyithola khona. La ingane ichaza Mageba. Ingane amayiqala isiyashonelwa ubaba wayo yasala nomama. Wawusufika wena ubaba wayo uyistepfather. Kuloku ekukhulumayo khona kwamanga ezintweni ekuthiwa ekhuluma ngazo ikhuluma ngeimoto ikhuluma ngomuzi. Kukhona okwamanga mhlawumbe ingane ekuphosisayo noma nje siqale kule yemoto ngoba uthe amakhumbi kade usibhalele.
ingane ithe kuney'moto ebezikhona ebekade zisemgaqweni isebenza ezasala esandleni sakho nakhona futhi kwakungavunyelene kwakufanele izinto zisale ey'nganeni waba umuntu wa-check-a over ey'ntweni. Ya kukhona lokho ukuthi imoto ngasuka zikhona kodwa ngoba phela into engayifica nami ikhona ngoba ngithandane nonina zikhona lezo moto but-ke iy'moto zagcina sezidliwa sekwenzeka yonke into ngangikade ngivele ngingenalwazi lalutho mina ngafuka zikhona lezo ngangingazi nanokuthi izikweletu zakhona zime kanjani. Okay Mageba, okay wena uthe uma uqala inkulumo yakho wathi ingane yayifuna ukuyiphatha. Yeah. Njengomuntu obuwumzali kuyona ingane wahlala yini phasi nayo ngoba ngicabanga ukuthi wena omdala ngithi kini wahlala yini phasi nengane emva kokushona kwama wayo wayibuza ingane ukuthi njengoba umsebenzi wakini ukanje kuzokwenziwa kanjani ukhona yini owakhulumisana naye bakhona ngicabanga mhlawumbe nobaba omncane bakhona ukhona umuntu omndeni wena owakwahlala phasi naye ukuthi njengoba sekanje yebo nanishadile bese nishadile ngani bese nibhaliwe yini ithini into ukhona umuntu wakhulumisana naye Mageba? Akekho umuntu engakhulumisana naye unina washo ukuthi lengane igagamele ukubuza nokufuna izinto waphela unina bese ekhona kahle kahle ube umphathi walezinto. Cha ngiyakuzwa ke lokho na kade engasasekho ke noma wayo sekusele wena ngoba phela njengoba sikuthola la siyathola ukuthi akusewona nalomuzi wakubo kwayo ingane usukwenye indawo la esingayazi njengamanje. Ngibuza mina Mageba ukuthi emva kokuthi ke esedlulile uma wayo uhlaleleni phasi nezingane wabuza ukuthi njengoba kukanje kuzokwenziwa nje ngoba phela nazo zinempilo and ubakwazi wayisebenzele lezi ngane Mageba iziphi imoto uphi umuzi Mageba? Ekushoneni kwanini iy'ngane azibange zisafuna nje ukuzwa nokuzwa ukuthi ngithini mina zavane zathatha isinqumo sokuthi zona ziyahamba ngoba uma wazo akasekho ngicine mina sengisele ngedwa nazo lezi zinto engibengisele nazo njengemoto njenganani zadliwa lezo moto. Sasihamba ngobani? Sasihamba Zona zathi ukushona kukanina ziyamuntu. Okay imoto kunephutha elenzekayo la Zulu. Asizi kumuntu ulwazi i-research noma uphenyo singalenzile. Imoto azikaze idliwe, imoto ayidayisa uyidayisela uZungu. Hayi. Usho ukuthi uma ngabe nina niza nalolu lwazi seninganginikeza-ke ulwazi noma lobufakazi bokuthi imoto ngazidayisa. Mina engikwaziyo iy'moto zadliwa angizidayisanga. Kodwa-ke nina mani nolwazi laloko seningangilethela-ke lona ukuthi ayinalo ulwazi ukuthi imoto ngazidayisanga kodwa mina engikwaziyo angidayisanga lutho iy'moto nemveni basekushona uma wayo ingane zasale zadliwa phela iy'moto ngoba umuntu wayazi ukuthi lezi moto inqubo yakhona ithini kwakunini umuzi umuntu oyelida ngaleso sikhathi kwakunini uphi umuzi lo waseNtuzuma uphi umuzi? Na umuzi lowo wadayiswa unini hayi kanjani Engakashoni na wadayiswa. Okay njengoba umphefumulo wakwazi waphuma esekhaya uma uthi umuzi wawudayisa wayengawudayisa kanjani umuzi aqhubeka ahlale kuona khona usekudayisile ashone khona ngoba phela imoto nomuzi kwasala kuwena ingane zahamba njengamanje usekho khona sekwabanye abantu abahlala bende umuzi bathi bewuthenga indoda ekuthiwa uZulu. Usho ukuthi phela naye uma eseshonile uma wakhe eseshonile izinto lezi esevele eplanile ukuthi uma eshona uzozidayisa nami ngikwazi ukuthi ngiphume ngizibonele njengoba sengizibonele nje. Uphuma uzibonele. Uma ngayibonela phela ngithi umama besihlankene ngayi lekhaya akasekho. Uphuma uzibonela ngemali. Sekufanele ngiphume manje mina ngiyibonele nami ngizibhekele umuntu engase ngibekubona ngathi kusasa ngizophila naye kanjani. Kodwa izinto zonke nje zala ekhaya umuntu washiya esizidayisile zonke lezi zinto yena uma wakhe lo mina ngazilutho. Awu baba uthi unendaba engaka uMageba uma uthi okay kancane masithole uma uthi uma walengane wahambela izinto eseyidayisile akulona iqiniso lelo uyakwazi nawe lokho ukuthi akulona iqiniso. Akekho umuntu ongadayisa into edayise zonke izinto edayisa uphahla lendlu kodwa ehleli kuyona kuze kubuze uyadlula emhlabeni ehleli kulolo phahla lendlu ukuthi wenzela ukuthi zingabuyi lengane unina zizongihlupha njengoba sesibuya namhlanje sezizana namaphoyisa sezizanani nje
wenzela kona ukuthi ngingasali ngibe senkingeni ngoba ubonile ukuthi ingane zona asingithandi ingane iphi imali nayi ingane ibuze iphi imali zonke lezi zinto imoto lezo wayidayisela uZungu ngoba uma ukuthi lokhu uyakuphika kuzosiphoqa ukuthi sikuthathe sihambe sibuyele kuyena uZungu njengamanje so ke iphi imali yona ngayithatha ke imali ngayisebenzisa wayenzani ukuthi ngikwazi ukuzitholela lo muzi lo esengutholile wena baba ngoba ngangibalekela zona linga ngemali okay yeah nansi ke bengifuna lapho ke bengifuna lapho mama Masithole ubaba uthi njobani la ukuthi angifuni ukungena kakhulu entweni yeni uthi nihlangane nini kanjani ngoba vela ngizele lokho angizele into ezophazamisa wena kodwa nje manje la usuthinta yakho usuthinta ngomuzi ubaba uveza ukuthi into yokuqala sasibalela yona nje manje kuningi kunye kusafana kusho into yokuqala sibalela yona ilo muzi athi lo muzi lo iyona into akwazi ukuyenza ngemali awayekade ethengise izinto zakamkhize so ke kulokho uyaqinisekisa yini lo muzi ni uthole kanjani uyena uthengile njengobesho ngiyamangala ke isimanga ke lesibaba ngoba selokhu nje ngazona nawe mhlambe iminyaka emithathu awukazi nje ukuqala ungibekele nje nanokuthi khona ingane onayo hayi ingane akuyona yakhe akuyona ingane yakhe siyaxolisa ukusho lokho kodwa akuyona ingane yakhe le ngane yakamkhize weshade noma okay wena ngane yami uzofuna izinto zakini kubaba yabona mina into engifuna ukuyithola indaba yalo muzi ngoba uyakuveza uMageba ukuthi okay into akwazi ukuyenza ngemali le kuwena njengomuntu ohlala naye oshade naye osohlala iminyaka naye uZulu lo muzi uthi uthenge kanjani kwenzakaleni ube kanjani nalo muzi mina ngolwazi lakho engikwaziyo mina ngicela umlinde Mageba umlinde ya engikwaziyo mina ngazi ukuthi ubaba eqala ukungibona wangithanda wasethi uzongithengela umuzi ngoba unezimali zakhe ayithatha emsebenzini umsebenzi ovelayo uthi ubesebenza waphunyelwa imali yebo waphunyelwa zimali okay right Mageba into yakho yonke yamanga akakaze lo muntu azasebenze ayikho imali yamphumela lo muntu lo wadayisa izinto zakamkhize imoto adayisa umuzi okusho ukuthi ke iyona ke into ke okuyiyona athenga ngayo lo muzi wathatha imali ngale yezinye izinto yenyembezi zeingane iyo ke lenihleli phezulu uzokwazisa lokho angikwazi ke lokho nina emzini wami nithenize kumina manje senikhuluma nomngane ngezinto eziqondene nami ngoba nina niyazi ukuthi njoba nizele ekhanda nizokhuluma nami yini leni ibuza kumngamo ngoba phela umngamo uze la emzini wami ngoba ezokhala manje niyama seniqhamuka senibuza imibuzo kumngamo nifike nithi nina nizokhuluma nami uMageba kodwa manje senikhuluma nomngamo kwenzeka kanjani okay ngiyakuzwa lokho ngiyawuzwa umbuzo wakho kodwa mina Mageba into engifuna ukucaciseleka kuyona la ukuthi iqiniso wena ube nalo yini njengomuntu omdala einganeni zakamkhize phela ingane zona izona ezathatha isinqumo sokuthi zisuke zihambe zingishiye kwakufanele mina ngenze njalo ngoba kwenze njani indaba ungachaza ukuthi sisihambiswa yini yes sithi ingane ungachaza ukuthi zazihanjiswa angithi phela ingane azifuni ukulalela mina ngoba kusho ukuthi zona zazi ukuthi mina ngiyi-step father kuzona so zakhetha zona ukuhamba zangishiya noma zashiya nonina zahamba ekushoneni kwanina zahamba zona zala ziyakhona ngasala ngedwa ke mina la ngabona ukuthi ngize njani ikupho okwenzile Zulu uma uthola ukuthi ingane ziyahamba njengomuntu obefana nobaba kuzona ikupho okwenzile angithi phela le ngane zanamhlanje uyazi ukuthi le ngane zinamalungelo nazo ziyazithathela izinqumo akusezona izingane lezi ezihamba ngenhlonipho njengengane okay ke Zulu
noma ke ngabe ingane zenzeni zahamba ngamakhanda phansi inyawo zabheka phezulu akusho lutho lokho kasukubeka eceleni izinto zakubo ziphi izinto zakubo ziphi izinto zengane izinto ngisho ngishilo ngathi zadayiswa izinto nina wazo nansi-ke lento ke ovele uyone khona awukwazi ukuthi izinto zadayiswa umuntu ongasekho emhlabeni uyidayisa kanjani umuntu into engasekho emhlabeni wengavinjwa yini phela ngithi umuntu akavana umuntu ahambe emhlabeni umuntu uqala ngokugula aqala abone ukuthi hey isimo sezinto angathithi impilo yami yangala kusho ukuthi wathatha lo somuntu naye sezibona ukuthi akasekho right okay ngiyakuzwa ngendlela ozikhava ngayo iziphi le moto ozidayisela uzungu kanti ayaziphi imoto engidayisela uzungu ngoba sengishilo ukuthi izinto zaliwa noma uyena umama wasidayisa ngidayisela ngazungu mina izinto into engishoyo la Zulu Magebe ngoba uyayiphika yonke lento ekazungu uyamazi uzungu uqala ayangimazi uzungu okay mhlambe into ekufanele siyenze ukuthi asike simfonele ngoba ayikho mina into engisuke ngizoyenza ufakazi bayo ongenayo ngoba manje kwaleyo ukuthi wena uzungu uyamphika inkinga leyo haya umfonela cha phela asikwazi ukumfonela ngime okay yabona ke Zulu yabona lento okay ngima kanjani sengiyakhumbula ngima kanjani ukufonela umuntu ongamazi no angathi sengiyamkhumbula kancane uzungu khona uzungu engamdayisela imoto ngisasebenza kodwa kwakuyimoto eyodwa lena imali ezaziphume emsebenzini sengiyakhumbula okay ayike iyahlangana ke lento ikhona imoto amdayisela yona eyodwa uzungu nami ngiyimalini zami engangiphume nazo emsebenzini sengiyakhumbula imake bungekho phela ebhizinisini lamakhumbi wamdayisela kanjani imoto eyodwa eyisikwele kodwa ekugcineni wena wawungekho ebhizinisini lamakhumbi vela ngikho namanje ingakho ngamdayisela imoto yami lo moto engangiyithengile ngihlangene namakhumbi njengoba bekade sengichazile udaba lamakhumbi imoto oyidayisa kwakungelona uhlobo lemoto eyikhumbi kanti kwakuyikhumbi kodwa kwakuyiyami engahlangene nalo daba hayike siyabonga ke uqedile ke Zulu wena awudayiselanga uzungu imoto eyodwa wamdayisela imoto ezu4 lokho sinabo ufakazi bakho ingakho ungiqanda ukuthi umfonele angazi noma mhlambe kufanele size sibuye naye insize la but ubeshila ukuthi makukhona into esiyifunayo somthidi so ke uthini wena umdayisela imoto ezu4 awumdayiselanga imoto eyodwa emva kwaloko wadayisa nomuzi eNtuzuma wasuka mawuqeda ukudayisa umuzi wazothenga lo muzi so ke isinqumo esosithatha nezingane ngoba sesiyazi ukuthi ukhoba nje nemali akusenayo lo muzi lo uzofane mama Masithole ngenkulu inhlonipho ngiyakuhlonipha kakhulu uma kimi kodwa umuntu engicabanga ukuthi uphila naye njengamanje umuntu ongaqondile olimaze impilo zabantu abaningi lezi ingane ezincane azinakhali lezi ingane lezi so ke lo muzi lo uzocela ukunikeza u2 weeks ngeke nizophuma la cha ma ayikabi yazi angithandi mhlawumbe kube ngazuthi ngizodelela abantu abadala ngiyabahlonipha ngenxa umuntu oshade nayo noma ohlala naye ngazi noma shade noma kwenzakala awukwazi ke baba ukuthatha lo muzi hayi no phela lo muzi lo no ma asithathe umuzi ngicela ungizwe uthengelwe mina egameni lami ngemali kaba egameni okay kulungile phela noma ngabe kuyimali kabani kodwa uthenge ngaliphi igama elami ngemali kaba okay ma mina ngazi ukuthi imali kabani wazinto wrong uyatshelwa nje manje ukuthi uyatshelwa nje ukuthi yabona ke lapho angathi ngiyabheda ke manje cha phela ma hayi engathi ngihamba wrong awukwazi ukuthi siyabheda uZulu ethatha imali wadayisa imoto zakwamkhize yabona ke la wathenga umuzi angiphumi ke hayi nizophuma manje sisenkantolo nizophuma hayi nizophuma cela ukuthi baba ubhaliswe ngegama lami 2 weeks esinika wona noZulu ukuthi niphume akwazi noma ngabe umuzi segameni lakho yabona manje lento okufanele ilungiswe ngeke kuze kukwazi ngobani yabona ke lapho ngiyanqaba njoba ngithi lo muzi ubhaliswe ngegama lami imali phela mina engazi ukuthi yaphuma kubani usuyazi ukuthi ubaba hayi singamane senkantolo hayi no singamane senkantolo ngoba angiphumi la okay ma unazi ingane wena
unazo ingane iyodwa mangingathiwa-ke le nto uyithatha uyifake ecathulweni zakho awusekho emhlabeni ingane yakho isale iyahlukumezeka idlelwa izinto zakho ayisanakhaya isiyonto ingasithebeni lokho kungakuphatha kanjani umzali kungakuphatha kanjani lokho asinamazi nababa manje lezi ngane abazali bazo bayisebenzisa nekhono lanyoka liyasibonela okay iyobona nayo lento ngoba ivuna wena njengamanje uyibona i-right ngoba ivuna wena i-right phela kumina yabona nje lento enikhulumayo hayi ngathi angisazwani nayo nje iyangibhedela-ke ngiyaphuma-ke mina ngiyanishiya phumani la endlini phumani la endlini akusakhulumeki nibaba akuwona umuzi wenu hayibo akusakhulumeki kusho ukuthi mangabe nisho njalo-ke sesiyolanyulwa inkantolo inkantolo yani angeke kwenzeke lokho enikushoyo nini ukuthi sophuma le khashumuzi kusho ukuthi sekuyinkantolo-ke eseyoxazulula wena babuzulu khona into ongayazi ngathi asisebenzi ngendaba enkantolo uwe wedwa lapho inkantolo njengamanje ayingeni into efunakalayo wena uyalazi iqiniso lento nje oyikhulumayo wazi kahle ukuthi deep down uchaphaze izingane awukwazi ukuthi manje usufuna ukugijimisa indaba yenkantolo kodwa ubusuwenza izinto ezingaka wadayisa umuzi weingane wadayisa umsebenzi weingane asiphumeke la ekhaya engikushoyo bafana asiphumeke la ekhaya kukho la siyakhona kusho ukuthi-ke senosikhipha ngebhalako manje sikhipha kodwa nje asiyindawo lana ngoba umuzi wami lo ngeke silalele iy'ngane ezibangahlunkandlebe ezihambe ezashona zazazi ukuthi ifani kayise likhona nazashiya kanjani ifani kayise angithi wena ngobubuku ukuthi awukwazi ukubuza iy'ngane ukuthi zalishiya kanjani ifani kayise wena usudayise wonke umnotho wakubo wabona ukuthi awusenalutho kwawena washiya yonke into futhi-ke wena kube wes ngoba ushiye usumoshile zingcono iy'ngane ngoba zihambe izinto zisakhona wena ushiyiswe ukuthi le usumoshile vele usumosha izinto ey'ningi kodwa-ke asiyindawo la kusho ukuthi senosikhipha-ke sesiphuma ngamabhala ngoba ma uthi wena siphume sishilo umuzi siyaphi thina sizoshona zona ziyaphi ngicela ungenelela asindawo ubaba wathenga lo muzi ewuthengela bani uzewuthengela wena wekuthengela ngemali ayithathephi afuni mina lokho mina ngazi ukuthi ubaba waphunyelwa yimali kuphi emsebenzini owamphela lo muzi njengoba bewuthengile ubaba uthengeke ngalo mali oyishoyo okay sibahle no okay sisi mawami kuyo yonke-ke le nto osuyithola-ke manje evelayo ukuthi uZulu lo udayise izinto zakubo kwengane okay uyidaza kanjani inkani ube usoluzwile iqiniso lokuthi imali iqhamuke kanjani ukuthi akuthengele umuzi uyidaza kanjani inkani angihlangene awucabangi lokho ukuthi waye kade naye sebenzisa igama lothande ekuthenini achaphaze loyamuzi wena awuzicabangeli wena in future ukuthi contest angenzeka mina ngithi nje abayisolve bodwa le ayifuni mina okay exactly ayifuni mina kodwa umuzi ufuna wami ngemali engayiyona yakho angeyiyona le khehla lakho baliwe le mali ukuthi iphume lapha sifuna izinto zethu umuzi owami uthenge ngemali yababani okay kahle yonke lento eseniyenza lekhaya inkulumo yenu yokuqala ithenizekini lo daba liqondeni nami kodwa manje senifaka unkosikazi wami Masithole endaweni senimbuza amaquestion engabe niwabuza kumina angithi awusigebengu ngikwenza kanjani nina lokho uthi emzini wami nina niquestion ngami nibe nithenifika la nina nathi nina angithi nidlana imali zabazali sizokhuluma noZulu lento iqondene nami vela iqondene noMasithole lento iqondene nami ukuthi sikanene akusho lutho lokho ungumkami Masithole iqondene nami lonto Wiscamuni weZulu. Bobabili. Hayi mina ngazeya. Awukwazi phela. No, awukwazi phela ukuthi ungathatha umuzi. Ngiyangekho yabonakala omunye umuntu ube wazi kahle ukuthi lento iyokuvukela kusasa. Lento enzayo ubuqola nobukem lento enzayo. Uyisikeme nje. Ngiyaxolisa ukusho lokho umdala kodwa uyisikeme baba lento.
awukwazi ukuthi ungafika umoshe kanje Umuntu umoshe ungasuka la usuka khona uzongibiza emzini Ngeke wami usho nje kanje ngisho. ngeke usho kanje ubaba wasekhaya niyakhaphaza ukuthi uyisigebengu Usigebengu nawe futhi usigebengu nobabe nigebengu. awukwazi phela ma yabona-ke manje Sorry, yabona-ke manje awukwazi phela kodwa masithole yabona-ke manje awukwazi ukuzikhanya ungafundi nje awukwazi ukuzikhanya ngokuthi awukwazi ukuzikhanya nje ngokuthi umuzi ubiza wena kodwa ubusutholile ukuthi lo imali yokungcola awathi Amandla Angithi le nto-ke baba, ngiyithola manje lona. Okay, uyithola ngithola manje njengoba nifikile wena uthini mawuyithola manje uthini kuthina pho ayihlangene nami Kanjani? Kanjani? mina nangumuntu engihlangene naye Indaba wena ubaba ubaba ungayena wasekhaya unkosikazi okwazi ukuyimela azakhela into yakhe. Indaba ufuna ukuthi kwakhiwe into ngenyembe zabanye abantu. Imali yamawami bengazi phela mina uyazi nje. Usuyayithola ngazi manje Manje uyazi. manje-ke fayele mina Fanele uphume. ayikho Nani nomngami Hayi, khulumani akuphumi. nami uma kunenkinga hlukana nje nomngami Wazwa special. hlukana nje nomngami ngoba ayikho vele into ayaziyo umngami izinto nithenda zoyimini mina indoda lekhaya mina oshaya umthetho Yebo, baba, hlukana ke nomngami Wendoda sifuna Okay, umani nami mangabe kufanele sifuna inkulumo imali zabazali. uma uthi uyindoda mageba bukhona umdodo obenzile nje kuyo yonke lento angani kubona lo njoba ngihlele emzini wami angithi ngihlele emzini wami Ngemali ngize la emzini wami ngemali kabani? imali yami Imali yakhe velaphi? ngichazile nje ukuthi imali ukuthi ngakho kumele nje senzokola lo muzi wami ngakho owena umuzi ule la wafa khona hayi la owami lo Uyafisa. owami lo Uyafisa nobabini ekhehla lakho akuwona umuzi. owami Uyafisa. Angikwazi phela madoda ukusuka la nisuka khona ngiqhubha ingane nizongidelela ikuphi okufanele wenze ikuphi okufanele wenze ngizongethisa phambi komngami nisuka la nisuka khona nengane ibe yihlungandlela Nibe ningayazi wezulu yabo manje ukhuluma into ezimbili usukhuluma nangesithunzi isithunzi sikhona kuwe isithunzi kuyo yonke lento le usuyenzile wena ubona isithunzi sikhona asikwazi phela ukungabi khona ngoba zonke lezi zinto enifika nazo kumanje kwayena lo mngami lezi zinto enimbuza zona akazazi uzizwa ngani wemageba sizongehli kanjani isithunzi ngoba lezi zinto enizozikhuluma lekhaya akazazi umngami lezi zinto enizozikhuluma wena yini ekwenzewa umuzi wathi uma umthengela umuzi wawenze wabiza yena kwakwiyisiphi angithi sizathu kuphela sisobala nje umngami lo ukufanele vele umuzi ubiza yena ngoba phela uwumngami okay ke okay mageba umuzi owawudayiswa ubiza ba ni kade ushade noma oyingane wawubiza ba umuzi uma ngabe kukhona umuzi nini nicabanga ukuthi ngawudayisa vele umuzi lona ushoyo ngishilo ngathi wadayiswa umawayi wawudayisa kanjani ke umuzi vele uvele umuzi ubiza umunye umuntu noma yonke liyadi nje bona nihlangene nibabili nje banihlangene kulo mshado nje uyena phela umama lo mdala owazi lokho mina ngikwazi njengoba bengichazile ukuthi zonke izinto zaziwa umama engimfice enaso niyameya-ke manje okay niyameya manje ubaba nimehlisa isithunzi sakhe okay masithole umuzi ubiza nina ne ubiza ubiza mina umuzi okay owami okay anifuni futhi ukuphuma angeke ngize ngiphume ukwazile anifuni ukuphuma Zulu yebo sophuma siyephi simuzi wethu okay ningafuni ukuphuma wena kodwa wakwazi ukudayisa umuzi okay zolilula lento lo muzi awudayiswa mfethu kubuyele imali engane finish ngoba vele unazo isipiliyoni zokudayisa dayisa nalo nazo angithi anifuna ukuphuma angeke ake lo yamuzi loyana washonaphi kanti la Wadayiswa umuntu wakho. Wadayiswa uyena nje. angeke wafu wadayisa umuzi wadayisa imoto mina ngazi ukuthi wadayisa imoto hayi indaba Usuyazi manje. Usuyazi. phela ngizwe ngani angithi Angithi ngizwe ngani ukuthi ngidayisa imoto hayi no le no iphelile inkulumo wazi ukuthini Wadayisa imoto. wadayisa imoto angizwa uzwe kahle
Zulu no Zulu ngicela singadlalini uma qashelana Zulu ngiyacela kodwa lo muzi ngiyacela ndaba ezinhle hayi angiphumi ngicela singadlalini uma qashelana njengamanje uyasho ukuthi ukuthi wena wayithi imoto ayidayisa no yazi yahlaza ingane bo Okay. uthi ngiprogram ngicela siphume nento eyodwa imani ngicela ukulinde masithole ngicela siphume nento eyodwa Zulu uma ukuthi aniphumi kulo 2 weeks lo muzi ngicela ukuthi udayiswe manje akhona ama-agent so uzokhuluma nama-agent umuzi ngicela udayise umuzi manje kube imali ngicela udayise umuzi akwazi ukwenzeka lokho no udayiswe manje ngicela ukulinde manje njengoba ngihleli kuona akwazi ukudayisa manje mina ngizoshona angikho kuwe lo uzoshonaphi uzobona Zulu umuzi njengamanje ngithi mina udayise umuzi kube imali engane finish baba ungayenzi lokho Zulu ungayenzi lento baba izwa ngami Zulu ngithi ngicela udayise umuzi umdonsa kancane masithole no ngicela udayise umuzi ngimdonsi nje ngimbeke umngama ngidayisa umuzi nje hayibo iy'ngane zami ngizibeke hayibo phambili. wezulu uzowudayisa kanjani umuzi kuney'ngane zami phakathi ngithi mina Zulu ngicela udayise umuzi ukhokhe izikweletu ikuphi ufuna ukukwenza ufuna ukukhokha imali yemoto noma njengamanje ikuphi ufuna ukukwenza udayisela abantu lo muzi umuzi uzowudayisa kuyimali unikeze iy'ngane zibone yabona leyo ukuthi udayisele umuzi okushoyo kuyokwenzeka ngifile noma kuyoba umthetho yokwenza lokho ngithenga ngithi ingane zami azihlale okay sinama-option amaningi uma ungafuni ukudayisa umuzi sizobuyela kuzungu sithola ukuthi imali yey'moto amdayisela ngayo kwaba yimalini bese sithola ukuthi wena wasala nayiphi ibhalansi noma waba namalini ngemoto azidayisa shuthi-ke mabili ama-option okunika wona uma ungafuni ukudayisa lo muzi sizobuyela kuzungu siyokhulumisana naye ukuthi zungu awusinikeze ama-proof of payment mhla nidayiselana iy'moto uma sesiyitholile lo mali ukuthi yaba yimalini socela ukuthi usikhokhele lo mali phela mina ngadayisa imoto angidayisanga imoto okay kwakela kuyena uzungu kusho ukuthi ukahle kahle umuntu ozonikhokhela imali yenu bani uzungu lo othi yena ngadayiselana imoto Lalela. kufanele anikhokhele kuzungu lowo le mali enithi niyayifuna okay kunento ongayazi kunama-proof of payment kuyo yonke lento esikhuluma ngayo esobuyela kuwona siwaprinte sibuye sikukhombise le mali owadayisa ngayo lento ukuthi wadayisa imoto eyodwa ngicela uyiyeke uzodingeka-ke nalozungu ukuthi abe khona aziphendulele kulo daba ngoba asizoloko sikhuluma ngozungu la emzini wami engekho uzungu funeka uzungu naye azazoziphendulela kusemzini wami la soloko sikhuluma ngozungu yemoto eyodwa inine nokuthi ubaba udayisa imoto umuntu ozosixazulela inkinga mhlawumbe size sifike sixazulule nakubo uzungu phela yena ngizofonela ummeli hayi akakulokhu ugijimisa abameli la ngento eniyenze nobabili niyazi wezulu kulama-option awu-2 yipho oyithathayo udayisa umuzi noma sibuyela endabeni yemoto khokha imali wadayisa ngayo imoto ikuphi okwenzayo hhayi ngithi uzungu akakazozimela naye la akachazi ukuthi ngamdayisela kanjani iy'moto uyena umuntu ozoba mhlambe nesixazululo ngoba manje sikhuluma ngozungu ongekho kufanele uzungu naye uyazozikhulumela uzungu ukuthi wenzekani yini pho yenze wena wazivimba ukuthi sumfonele yini phela into ebenginivimbelayo ukuthi nimfonele ukuthi ngikhumbulile ukuthi uzungu ngamdayisela imoto ngase ngikhohliwe ngesikhathi ngilokuzwa kodwa ngamdayisela imoto ikhumbe yodwa uzungu ukhohlwa kanjani into ebaluleke kangaka naku ngikhohliwe ngakhohlwa iloko kodwa mase usungikhumbuza ngase ngibona hayi cha ikhona imoto engayidayisela uzungu so uzungu kumele abe khona kulolu daba ukuze kube khona isixazululo kulolu daba esikhuluma ngalo manje asikwazi ukukhuluma ngozungu ongekho uzungu akabe khona ngithi uzungu khona akakhulunyelwa yinina phela nibona abameli nina abafana abameli okay into engiyibukayo la lento ozama ukuyenza ngeke uzoyini
uma ucabanga ukuthi ukusuka kwethu la kunenkulumo ozofana ohlanganisa noZungu ngeke izoyina kulo yonke. Ungenzeka nawe. Okay ke kulungile ke thina bokho ufakazi singenapho njengoba ngisho ukuthi bengeke mina ngisuke ngithwala ikhanda ioffice elingasiyalelilo lasinikeza imigomo ukuthi okay na ufakazi balokhu nalokhu lento engikhuluma ngama proof of payment into ekhona Fika nabo ukufakazi. so bengeke ngikhuluma ngemoto eziwu4 ngenxa ukuthi izingane zisho njalo kufanele sibe nento ephathekayo. Right ke lokho fika nabo ukufakazi bona kubulindelekile asizokwazi thina ukulinda lensuku enithi asizilinde siphumele ekhaya ubufakazi bungafikanga ukuphatheka lobuthi wena bukhona ufuna ukubeke la phezulu kwetafula mfana ubufakazi bese siyezwa ukuthi uthini kanti ukhuluma ngento nobufakazi bani hayi sifuna la kubufakazi Yazi wena ukhulume lobufakazi wena uthi leza la abengaphethe iza nobufakazi wena ubeke phezulu kwetafula ingane besikhuluma indaba yayo Negeleke njengamanje nje bafana ngavela nisukelela nihambe nibuye aniphethe nobufakazi singaqaqeki niphethe la amakhanda size siphathwe amakhanda kodwani Imake Abantu manje nibuye no awukwazi ukugijima usitshela indaba ufazi ngoba ngenxa ukuthi ufuna ukuvala lenkulumo. cha ngivala inkulumo Okay, wena okay. ubufakazi lethu ubufakazi Okay kuyo yonke ke lento esengiyichaza. Uyasaba ukuzwa nobufakazi? Hayi ngizobuletha. kufanele baba sisakhulumika kufanele ngabe sowuthuleke manje uthi hayi right ke baba ngoba usho njalo vele ubufakazi kunabo landa ubufakazi mfana ngiyathanda lapho landa ubufakazi phela mfana siqhubelelani nenkulumo pho kanti Okay. wena uyazi ukuthi unabo ubufakazi hamba ke mfana wami landa ubufakazi ngoba kusho ukuthi vele awuphethe ubufakazi Wezulu awukwazi ukuthi uzoma ngendaba ubufakazi uphakamise nomoya. Ume ngendaba ubufakazi. ngeke phela ngami ngapha Kulento esiyichaze sifika la indaba omuzi nemoto ayikho into entsha lapha ayikho into efana ikuthuze. Njengamanje ifika nani phela ingakho ngibhethana ubufakazi angiyazi mina ubufakazi ifika nani phela no sibahla sambeni. hambani nina But- mlanda ubufakazi khona sizokwazi ukubuyeke sikhulume lodaba kahle nobufakazi hayi sikhulume ngokuthi kukhona usibani owadayiselwa hambela naye Uma sibuya nofakazi niyaphuma kuzosho bona phela ubufakazi angithi Babona sibahle Okay. wangafanele uzuqonje nokuthi usibahle Okay cela ulinde masithole. Ubufakazi sikhuluma ngabo la babuzulu angithi ubufakazi bokuthi imoto wazidayisa umuzi wawudayisa. usho wena Sikhuluma usho ngalo. wena Okay, angithi sikhuluma angithi ngalo. kusho wena Ehe. sikhuluma ngalo Kusho- kusho wena kusho mina ngento enzile. wena ongitshela nokuthi ngadayisa imoto angikwazi mina lokho Alright. ingakho ngithi Hayi. njalo ubufakazi No, ngoba hayi, kulungile. wena phela ufika ukuthi mina ngadayisa imoto wena ufika nalo But-ke landa ubufakazi ya kodwa ke ngikubonile vele ukuthi vele ubugebengu into yakho nakho sinqandile ukuthi hayi kube phela wena ungibonile ubugebengu into ezoveza ukuthi mina ngiyisigebengu wena uyangithuka wena uma ngibiza ngesigebengu ubufakazi uthola ungenabo kanjani lento yiyona angithi unabo wena ubufakazi Hayi, landa ubufakazi asambe wena sivala inkulumo asambeni landa ubufakazi ya wena, asambeni sivala inkulumo. kodwa nje hayi kulungile. ungaqala ungibize ngobugebengu ungangiqala ungibize ngesigebengu emzini wami uzongibiza ngobugebengu bye bye